Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona le channel eyunqa phambili umkhanya kude TV. Igama lami ngovusi Mavusana. Bayamazi abaningi kuyo le channel. Bafowethu, inkulu ke indaba namhlanje sizokhuluma ngodaba olukhulu oluthinta ungizwe umfoka Mchunu. Siyakhumbula ukuthi ungizwe lapha ngokwenkanza kwethu ukwenza i-challenge lapho khona phethe khona isibhamu elingisela ingoma le ephumile umbayimbayi eka Big Zulu no Sjava. Abantu abaningi lapha bakhiphe imiyalelo lapha einkundleni zokuxhumana ukuthi ungizwe fanele ukuthi naye alandelwe njengoba aphethe isibhamu ngalola hlobo. Siyazi ukuthi lo daba lusuka kuphi, lusuka ekuthenini kwabonakala unhlanhlalakazi lo owe-Operation Dudula elandelwa ngama-huwks ngokuthi naye ubekade ephethe isibhamu esikhulu okuhlobo le-AK. Abantu abaningi banenkolelo ukuthi i-AK-47 akuvumelekile ukuthi uyiphathe la eSouth Africa, kodwa ke agcina afikile ama-huwks kuyena unhlanhlalakazi. Lokho ke okugcina kutholakala ukuthi kahle unayo imvume yokuthi angayi-operate. Abantu abaningi ke siyazi ukuthi ungizwe bamfakela amehlo konke akwenzayo einkundleni zokuxhumana. Bayaveza ukuthi ungizwe fanele ukuthi naye ama-huwks amlandele ngokuthi akakwazi ukuthi angaphatha igeje elingaka aphinde azoshutha ngalo i-challenge yengoma. Siyazi ingoma le khona eshisikhoda njengamanje baningi abantu abenza ama-challenge, kodwa abantu abaningi baqoka yena ungizwe ukuthi fanele ukuthi naye ama-huwks amlandele. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho umbukelo omkhanya ukuthi ubona ngabe into e-right le eshiwo ngabantu einkundleni zokuxhumana ukuthi ungizwe naye ufanele ukuthi alandelwe ngalolu daba. Ngiyacela ukuthi uma umusha wenze okulungile kule channel ehamba phambili umkhanya kude, ucenza subscribe, cenza nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas posta i-video entsha. Si channel ehamba phambili umkhanya kude.